Exodus 2 verse 1. About this time, a man and a woman from the tribe of Levi got married. The woman became pregnant and gave birth to a son. She saw that he was a special baby and kept him hidden for 3 months. But when she could no longer hide him, she got a basket made of papyrus reeds and waterproofed it with tar and pitch. She put the baby in the basket and laid it among the reeds along the bank of the Nile River. The baby's sister then stood at a distance watching to see what will happen to him. Soon Pharaoh's daughter came down to bathe in the river, and her attendants walked along the river bank. When the princess saw the basket along the reeds and sent her maid to get it for her. Verse 6. When the princess opened it, she saw the baby. The little boy was crying, and she felt sorry for him. This must be one of the Hebrew children, she said. My emphasis is verse 2, no verse 6. Uthi no verse 2 ngezulu. Yeah. Ngifuna ukuthi komama fihlana abantwana benu ngomkhuleko. Omama badalela ukufihla. Into precious omama bayakwazi ukuyifihla. Abafihli noma yini. Bafihla into eyigugu. Bayakwazi ukufihla into ingakabonakali isizathu abayifihlele so. Omama bayakwazi ukufihla isidakwa, basifihle. Ungakabonakala ukuthi sobo mshumayeli, basifihle isidakwa. Bangezwe simthini? uMoses la wayengakabonakala ukuthi uzoba yini, kodwa they could discern ukuthi lezi ezinye izingane noma zibulawa uFaro ngeke ikwazi ukufale ngayifihla. Amen. Omama bamanje bakwazi ukufihla. Endlini kengeleziwe balala ngakhiwe. Lifikisele ebusuku lizontshontsha izinto ezingafihliwe. Bayangezwe ukuthi ngithini omama? Bomama fihlani izinto zikaJehova zifihleni. Lithi lo mama wafihla uMose for 3 months emfihlile. Angazi wamfihla kanjani, kodwa wamfihla. Lithe sebona ukuthi akasafihleki, wathi ngizomdedela ngoba sengimfihle khona into engimfakile kuye. Amen. Enze noma sengimdedela ihambe naye, ngizomakhela ubasket. Amen. Banglalela kuthini? Amen. Ngizomakhela ubasket la ingane zamaHebheru ibulawa khona yena ngekafa. Amen. Ngizofika ngimfihle ekhaya, ngiphinde ngimfihle kubasket.
Ningilalela? Omama bafihle. Kunezinto zenje ofanele noyikhuluma noma ikuphi. Ngoba manje niyifihlile. Noma isitha sikusesha lithi awusho kuhamba kanjani? Uthi right, konke right ngoba khona into oyifihla. Ngabe umama ukhuluma zonke indaba. Nezinto ofana ngabe uyayifihla. Uyitshela abantu abarona. Hayi wonke umuntu ohlekayo uyahleka. Hayi wonke umuntu oqabulayo uyaqabula. Buza uJesu noJudas. Hayi wonke umuntu okhagayo uyakhaga. Fihlani. Iyona message yenu namhlanje masenihlala phansi ethi bomama fihlani. Mina ngikwazi ukufihla umntwana for 9 months nimfihlile. Nifihla izinto zonke izinto ezibalekile uNkulunkulu vela athi mina nizifihleni kodwa niyahluleka ukuzifihla. Ngiyangizwa ukuthi ngithini? Amen. Fihlani, osikazi fihlani. Kuze kufike isikhathi. Ningabi nama miscarriage. Amen. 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 Ningabi? Niyazi amadoda wa miscarriage. Ifuna nje ukuthi nithetha ukuthi nibe nama miscarriage. Nikhuluma too much. Nenzenjani? Benikhuluma too much nize nikhulume nabantu abarongo mase niyamiscare. uMaria weza ukuthi ukhulelwe azange aye kumuntu ongakhulelwe. Waya komunye okhulelwe. Njengaye futhi wayisihlobo sakhe. Mina nabangani yonke ndawo. Nina nabangani abangakholwa. Niyobatshela izinto zakho ezifihlo uThixo. Osithole ngalesikhathi ubambene nawe usuku bonke. Mase uyomxoxela ukuthi lalela phela ngithandaze sokuyalunga. Umntana nje next week ubiziwe for i-interview. Uzothola i-email ethi i-post isivele ya cancel. Hayibo. Umama Moses wamfihla for 3 months almost. Because wayibona ukuthi lo mntwana special. For 3 months. Lithi mayisebona ukuthi akasafihleki. Wathi ke sengizomvedelela uJehova. uJehova seyobona. La abanye befa khona. Yena uyovela tatamiswa yiswe epalace. Ningilalele basana. Njengoba khona asifihle bomama. Yazi inkinga yomama nifihla izinto ofana nawe nayikhuluma. Nikhuluma izinto. Izosiza umuntu. Yabo lezo fana ngabe nayikhuluma niyayifihla. Lezo fana ngabe nayifihla izimpela ke.